Ya shuthi ayiphethe umbra wami ke yabe nebhadi ke bamdubula yabo. Yeah. Ememdubula phethe asale kanjalo shuthi ke ngingakwazi nami yabo ukumkhipha endlweni. Backup noma ukubona ukuthi kuzogcina kwenzakaleni uthathwa ama-ambulance noma uthathwa yilabantu bemoshwali yabo labantu beyidumbu laba abahulumeni. Yeah. Ngibalekiswa yini ukusave impilo yami yabo. Subalekela impilo yakho manje. Yebo. Shuthi ke ngangiphoqa ke professor ke wangasekhaya phela fanele ngihambe ngiyosho kuba ukuthi kwenzakaleni. Hayi mengifika ngasekhaya hayi ngifike ngitshena umfana wakubo omncane yabo. Yeah. Ngicane ngisho kunami. Ngibizele eceleni ngimtshela empela lalela athe sambile phezu nomfana siyophanta kanje. Shuthi walimala yabo. Umtshela semdeni noma mhlawumbe sekhambe izinsuku. Athi ngimtshela kusasa. Hayi ngakusasa ngamtshela kusasa. Tshena phethu ulimalile izolo phethu ugcine ebuyele edladleni. Hayi lutho khona okwanfonela mhlawumbe kwathiwa khona mhlawumbe bambone khona usesibhedlela noma kwenzakaleni. Hayi lutho. Okay phethu ke ngitshena iqiniso bhuti wami kade siyophanta naye ngoba kade siphanta kwaba nebhadi lokuthi abantu asibakhuthuzanga kahle noma sibakhuthuzile kodwa imoto sikhuthuzanga. Iplan ayihambanga ngokuplan. Yeah. Kodwa konke kuhambe kahle. Inkinga nje imoto asikhuthuzanga ebhuthini. Yeah. Kanti njengoba sibavalele ebhuthini labantu khona isibhamu ebhuthini yabo umnikazi wayo imoto uyena vele ovalele ebhuthini nabanye abantu. Kanti yena ngoba evalele ebhuthini uyazi ukuthi safe yena uzokwazi ukuthi ayimele uzokwazi ukuthi yena ayivikele ngalento lesenzayo. Vuliyani ke ibhuthi ke bra wami ke hayi ke. Ngitshela professor kakhala u1 bullet ngabona ngaye ehlehla ebamvuqala ekhiza. Yabo ngoba ekhiza ubuka yena at the same time uyaphenduza umbuka thina uzama ukudlotsa nesiphamu yabo nje lo ngoba eqale ngo1 kudluza labantu laba baphezulu kwakhe ngani amantombazane mhlawumbe ayi3 namajita awu2 ngoba bonke mhlawumbe awu5 ngoba phela bahamba ngeemoto eziwu2 labantu ithezi ilokhuzani iCorolla bakwi-Corolla sibakhipha kwi-Corolla. Hayi professor tshena ukuthi ke ngoba sivula ke ibhuthi ke lo mngani wami sime emaceleni thina sinde ukuthi avule kamnandi sibamba abantu sibakhiphe sibancikise la ebridgeini noma sibatshena bejombe ebridgeini yabo ngoba vele nje ibridge nje ngeke bafe futhi nje kuthiwa bayafa indaba yawo le yabo sinendaba uyazi ke mama isigebe ngawubi nandaba kanti ubavule ibhuthi ke umuntu sesithathile isibhamu ucashe ngawo lamantombazane umkanje nje ubavule ibhuthi lo ngithi abo umshala emqaleni umshana ongakhola wabamba waphehliza ngoba ehlehla ngoba eshanje lo yabo nathi siyathuka nathi siyahlehla yabo lo sixaza ishap ngisathuka ngisaqaza ishap mengijephu kuyena futhi ibu nangihlihiza phuma igazi yabo leyo nto we ubuka yena lo muntu mengithi ngiyabuka yena umuntu uyabaphusha laba yabo lo uyabasusa yabo ufuna ukuphuma yabo lo ngibonza ijumpile ke la like isithombe salento yenza kumngane wakho wawubulala nobusuku wawulala nebusuku. Hayi professor ngiqamba manga akulalekanga khona ngalala kodwa akulalekanga kahle waphela umuntu mama drugs igciniso overdose uzowathola ubuthongo yabo oyimali sasenasa wathola amafoni kubona wallet kubona professor ngiyabona ukuthi ngizojika khona ngibaleka mengithi ngiyaphendula ngiyabuka lo mjida lo busy nalomunye lo munye sesihamba naye ngithi sibanga kula siba u4 noma siba u5 sina sibanga kamajida mina usihle usiphe nosicelo ya nosicelo kuba eshalo fesuke
ngibhekene nosicelo manje ngqhaza yena usicelo sicelo bimngqhaza usizwa yena usicelo imoto ziza ngakuyena ku freeway nyanya ku freeway kahle kahle ayanyanyana ku freeway kodwa one bridge oyi bridge yabo shuthi freeway ozongenele bridge yabo uzoba ne stop uzoba ne ya ne robots so obeshaya lona ke sime emaceleni thina imoto sithukeke okay sibaleke mina ngishone ngalana lo munye ashone ngalena la abanye ngibazi baphelele aphela abanye ngihamba nabo kodwa mina ngabaleka mina ngibalekela ukuthi ngifuna ukuthi ngisithele ngingalimali ngikwazi ukusindisa impilo yami yabo njengoba ngibaleka professor sengizojika ikhona mengiphendwa ngibuka obhizi seshalo awubeshalo nje lo lokho eveka ngeemoto lo eveka ngeemoto lo eveka ngeemoto hayi uthi uyaveka ngeemoto uyabale kuyadakha nje ngeemoto yabo phambana nazo wrong lane wrong way yabo lonto imoto ziza ngala yena yale hayi ngibona ukuthi jumpile professor ayikho into engizoyenza ngcono nginyamalale ngihambe ngiye ekhaya yabo njengoba ngisabaleka nje lana hayi ngibe nenhlanhla ngibone ilokhuzana ama-Metatex yabo eclub vele la shuthi le Metatex ayizodeliver umuntu la eclubini qondeke ndrabe Metatex my brother grand sure face ngicela isizo lakho uma ungawazi yini ithini hayi mfethu ukhona udaba oluncane nje oselungehlekele kodwa lingidinga ngihambile ngiye kaMashu njengamanje cela ukwazi butama ngamalini ngiye kaMashu kusuka la mfethu hayi khuluma butama khuleka ungasabisho malini hayi mfethu angizokwenzela futhi mhlawumbe ngo200 butama ngiyacela ngino 150 ngicela ungenzela bandle kuyaphuthuma khona into ekufanele ngiyoyenza okay mjida wami ngene emotweni ngihlale ngemuva professor imoto engihlenge ngemuva ngiyacabanga lokho kubuya nje lento nje yenze kulovesi ebamba umqala qhasha igazi nalo ebaleka bebhizi lo bemdubula ngoba lo ngiphenduka ngimbuka elokho emdubula lele phansi lo amantombazana ambungile at the same time ayamemeza futhi amanye eyodwa yamemeza mvaleni naye loyo mvaleni yabo akekho okhupha mina akekho memeza ngimina onake mina ngiyebalekela nje ngaze ngasithela so emotweni ngoba ngiyelokishini ngiyisummarize lena lo ngiyisummarize lo ngicabanga inhliziyo yamhlungu yabo ngoba iyaqala ungehlekela lento empilweni yami ukuthi kuba khona umjida wami olimalayo eroundini siyophanta obvious uzoshona ngoba umdubule emqaleni and akashayanga 1 bullet yabo ngoba waqala ngo1 bullet yabo ngoba ushalo 1 bullet isithuka sixakeka yabo lento kwenzakalani gudluza lamantombazane phinde sasha yabo sesisho isibili la network yabuya khona baleka ke so professor ngoba sihamba selokishini my brother uzama ungixoxisa hayi ngemthetha butwa mayikabi ngicela bandla ngicela ungiphe nje sikhashana ngedwa ngifuna ucabanga ayikabi ngoba ngeke ngikwazi nokusho ukuthi yabo inkinga yami ngibhekene nazo kwenzakaleni yabo kodwa butwa mayike inkinga na 150 wakho ngimnike singakafiki ngisho kufreeway singahambi ngisho halfway sanda kusuka nje lazi awufuna uzucabanga amasemba professor okay fine ngihambe ngifike elokishini hambe ngiyama out la sijolo uhlala khona la dikutshena khona eMjondolo Richmond Farm la kavuka khona lesibhamu esikhulu i3 hambe ngikubona ama-outsam ngoba la sijolo uhlala khona sama sihlangana khona fike mina senibuyile njalo ngisheshile namhlanje ubuye roundini yabona bafethe sheshe bafethe yazi uba niyazi ungaba nisho into nisho why bozi sharp isithinzwa wena bafethe usesalile bafethe uba usesalile bafethe usesalile bafethe
Awubani osisalile zwakele. Hey mfethu usihle, mfethu usedubulekile mfethu, abudubuleke emqaleni. Wow, angazi noma ushonile noma usesibhedlela kodwa ngibalekile at the same time. Ngisicelo ngoba ebaleke shona le babhizi nabami. Bimhelezela le ndoda. Bamdobula uphambana nemoto ushuthi uyaviya kahle kahle yabo. Ayi angazi bafethu sigcine kuphelele kodwa ngenhlanhla ukuthi ngikwazile ngesikhathi sibabamba oqala sibaqala ngisibabamba ngikwazi ukuthatha ifoni ngathatha wallet and futhi angisathatha wallet kodwa ngithatha wallet about 2 nefoni eyodwa yabo. Ngakwazi ukuthi ke sengibalekile ngajiki khona ngayithela kwama meter taxi ngakhuluma no driver meter taxi ngamcela ngilethela amashu wangaba nenkinga. Hayi ngoba wathi uzongiletha la ngoba sengilethile ke la yabo. Anibonanga futhi ngihle emotweni la sibonanga futhi asinakanga. Hayi ngishiwe meter taxi ke la bafethi angazi angani noma ngihambe ngiyosho kubo fethu noma angazi ngilinde mhlambe ngizofona mhlambe sesibhedlela usindile kushiye uthiwa esibhedlela umndeni wakhe awuze mhlambe uzombona noma izinto awuyicabanga lezo. Hayi ngicabanga ngikhuluma namajiti sengikhuluma namajita ke elokushini la ngifike kona la isihlala nawo siphandla nawo. Hey mfethu izwakele la sithini lento ibofu ithi kanjani mfethu ibofu ithi ungayisho le nto zwakele mayipho ipam zip na esamsikhona yabona ngikwazile ukubaleka nazo yabo. La fethu ngiyangazi ukubona ukuthi zikhona noma isalile manje umndeni wagcina uthole kanjani ushonile lo muntu like ukumlanda ngoba mhlawumbe ayidublekelele nje ko freeway fanele umlanda wayekiphi boshali waye okay fine ke shuthi ke hayi kudlulele lo suku hayi ngithi ngiqalekile futhi ngathi ngabhema nje yabo ngoba ngiconfuse nje yabo nomqondo wami nje awukho right. Othi ngibheme mafethu ngibe right. Keep wallet thenga yonke imali ekhona wallet wabhemise bonke ngibheme nami up until ngize ngibe goofed high KO yabo overdose yabo. Anaba the streets. Naba ngavu. Ngitshisa ngiyange ekhaya ngalolu suku. Ngalala khona lapho kulo mjito. Hayi ngakusasekuseni ke hayi ngivuka ngisaba futhi ngisayikhaya ngifuna ukubabona ngibatshe nje ukuthi ngikhona ngigrand yabo. Hayi inkinga ngiyabuya ama-house. Bafethu mekhona obonayo oyedwa kuba lo fethu ngicela bafethu abuze nje ukuthi sini yabo le nto khona khona ufonile mhlawumbe washo mhlawumbe usendaweni ethize kanjani yabo lona mekhona kodwa bafethu uthola information noma yini ngoba vele ngisafuna nokudayisa ifoni eze loyo azongitshena khona siwama sodayisa nefoni mothi esibhedlela samsombheka yabo. Yeah. Okay zwakele fethu inhliziyonde zwakele fethu asithembayo uright fethu. Ngihambe ngekhaya ngifike ekhaya kamnandi babingelele grand bangibuza isitike tate ngamngani wami yabo lo nto awuyini bekwenze njani besihlalela manamaye uphuzile nje ubuye kahle kahle nje besiphuza utshwala ngiphuze ngadawa ngaze ngalala khona bangakwazi ukuhamba. Okay hleli ufuna ukugeza ke manje hayi ngigeza yabo ufuna ukurelaxa nje kahle befresh sengiqeda ukugeza professor zwakele khona ukucelala eminyango uba hayi unini akubiza unini la uthi vela kuyaphuthuma yabo ithi hayi mtshene unini ajikele ngale toilet ewindini yabo ngoba ngisemanzini ngimanzi nje ngiyageza nje yabo ana ngempela ajikele nini ewindini yabo sho shayweni qo sho mina ya nini uzwakele lo mina zithini mfethu mina ngabuza wona ithini nini hayi mfethu zwakele mfethu
hey ndoda hey ushonile lo mfethu uphikelelile lo mfethu hawo ungayisho leyo nto nini mfethu ugcwale ngani uthi ushonile hayi mfethu hayi bamkhuthuzile bathola ifoni kuyena ifoni yakhe bafona ngoba inamba wakhe beyibhalile ukuthi ma my mother yabo bhala ukuthi my mother yabo bafona ma wakhe bamtshena ukuthi hayi kade bekanga la benza kanje bathatha abantu babakidnap bafa emotweni eBhuthini bahamba nabo baya nabeThekwini bese beThekwini bathi bafuna ukubalahla noma ukubashiya noma ubehlisa emotweni kanti udriver unesibhamu eseBhuthini angaphansi kwespare wheel asifihlile yabo wawazi udriver ukuthi asithathe isibhamu ngesikhathi la bepaka eThekwini bephuma bethi bazokhipha labantu kanje udriver isibhamu sisiphethe ngesandla ucashe ngalabantu besimama ukuze mawukuthi bavula ibhuthi laba mhlamba zama ukubaqhubeka bebakhombe ngenkani yabo bangaboni laba bangakwazi ukuthi umphazamisa so njengoba bevula ibhuthi ke lo mfethu abe nebhadi ke akanakile akabonanga ukuthi lo phethe isibhamu umshaya umqala one bullet waphansi wathi sawe phansi wagudluza amantombazane kuthiwa wathi ephuma emotweni professor angithi sebawukhiphile laba kade bengaphezulu kwakhe lamantombazane namajida la kuthiwa wathi ephuma emotweni kuthiwa wadlula nje kuyena ekhanda kanje qho yabo waseyaqhubeka ke ehubha lo dubula laba abanye bagcina kwenzeke njani laba abanye babaleka professor bahamba baya emakhaya ababuyanga elokishini for maybe mhlawumbe 6-7 months bengabuyanga elokishini hey ngisho umncwaba bamncwabanga laba abanye mina lo mfethu ungamncwaba nabangani bami la bengafikela kubona la bengitshena ngabo ukuthi bavusa ibhamu enkulu ama-303 yabo yeah bona abafethu ke sakwazi ukuthi ke sihlele ukuthi sokwenze njani emlindeleni wakhe lo mfethu nasemncwabeni wakhe yabo hlala yakhe umdala mina ngihlala yakhe omusha amasha la abanye abangani bami bahlala eSiyanda eduze kwakhe Fubo ke umusha ke umdala lapha nendawo besube imjondolo ekuthi sesiyanda lapha ephena khona ayisiyanda njalo Richmond Farm yabo imjondolo ila ephena khona ila isihlezi sihlangana khona ila nje sibhemela khona ila isiplana kulezi insuku kufa abantu abaningi babulawa i-NIU kuthini uphawula kwakho ngendlela okwenza ngayo izinto kwamasho kwamajida abulawa kangaka e-NIU ungaphawula uthini noma indaba ayifiki kini ngoba senahlala emgaqweni indaba eziningi ngisazizwa ngoba ngihlala emgaqweni kodwa NIU kambi yepi le cishe ifane neNkatha Freedom Party i-NIU amaphoyisa nje uphiko nje ukuthi makufike lona kusuke kuzofiwa ilaba banama dead warrant la kuthiwa nje surrender umuntu umdubule mawubheka kufanele nikwenzeke lokho kamasho mawubheka ngendlela okwenza ngayo nangendlela nawe uchaza ngathi lento niqale nibancane kanjani kwezinye igebengu ezenza lento esenzayo futhi professor mina ngifuna uqama ngayo mina professor ugebengu omzima kakhulu noma obuyisihlungu yabo leyo angikuthandi angifuni yabo ngiyathanda ukuthi okay kuthathwe lezo zinto ezosinika imali abantu besatshiswe bengalinyazwa bengabulawa at least ke sibabophe yabo leyo nto ngoba ngase ngibe nayo ngafika neplan mina ngathi mina yini bafisa singathengi ama cable ties yabo abantu mesibakhombile kube khona oyedwa kuthina ozobabopha inyawo ababopha izandla ukuze just in case umuntu mhlawumbe mefaka isibhamu onyaweni yabo leyo nto simkhuthuzile thina lapha phezulu sangayo onyaweni angakwazi ukuskipha leso sibhamu ngoba simbophe ngemuva simfaka ama cable ties sambopha nenyawo yabo abayivumele abafile lonto engabe nankinga akayibe right lona so mesiqhubeka njalo eseroundini ayibe sesenze njalo nanophela nokuganga amawingane mfethu azu ugcina wenza into
ubuhlathi ngokwenza into ungazi nawe ukuthi wenzani. Igebengu indala nje zangempela ayi mayizobamba inkuzi ayibabulala abantu futhi ziyabatshathazile ukuzobulala abantu. Sizothatha lento le. Yebo. Manje uma useyingane kahle abantu amahlathi ubulala umuntu iselfoni. Impilo ayiworth 1500. Ngiyabonga Professor. Iyona into engihlezi ngisho ke kubona ke labafethu ngisahlala nabo ngisaphila nabo ngisaphanta nabo ukuthi bafethu mina angikuboni ku right ukuthi ukhipha isidumbu ukhipha umphefumulo womuntu ngefoni noma ngo-wallet. Shithi wallet umbe kanjani uvale kodwa lo wallet angeke uyikhiphe impilo yomuntu. Yabo. Naleyo mali leyo ekugcineni kufanele wazi ukuthi mali enyembezi izokulethela amabhadi inqwaba amabhadi amabhadi azokwenza ukuthi futhi wena impilo yakho ingabi saphumelela noma ifuture yakho nje ingabisaba ngalendlela obufisa ngayo yabo. Yeah, sozwakele mina naqhubeka ke manje nagcina senibambe imoto ke manje. Saqhubeka ke okay. Okay ngicela ukuthi nje kancane nje emncwabeni walufethu. Yeah. Okay fine. Hayi kubo ke ayibetholeke ukuthi wayehamba nobani yabo leyo nto. Ibefika ekhaya bakuba bo. Uma wakhe ufika ekhaya khona ngisho uma lapha cha ngihlele ekhaya ngibuka iTV nangiyale isikhathi nje sedina dinner supper ukugcina kodwa leyo okudla ukugcina ubuko generation urelaxile noma vele uhleli ke sekunasodwa. Ngirelaxele phela yabo sekudlule izinsuku mhlawumbe sekuphela isonto ngoba mhlawumbe wangcatshwa esontweni elilandelayo. Ngabo sengithe nje namphola kancane ngoba phela ama drugs akwenza ugcina ukhohlwa into molo kwabhema. Engirelaxele yibuka TV and angitsheni ukuthi mhlawumbe khona umuntu kubo ongeza la ekhaya ngobani kubo ilo mfana omncane wakubo lo ngimshoyo kubo umalume wakhe bese kubo uma wakhe kubo ugogo wakhe kumamkhulu wakhe bawu5 kubo ya so ngoba kushonena bawu4. Fithi tshena fithi ukuthi uma wakhe fithi afike ekhaya ngqongqoze kamnandi qoqoqo sanibona njani cobuza ukhona uzwakele la ekhaya yebo ukhona ma uma wakhe yena hayi ukhona na sicela bandla ukukhuluma nabo ngangena hayi ngangena ngiyabezwa yabo kodwa manje hayi awucabanga ibuke TV nginakele nokudla ngayidlela ngilambela yabo. Professor ispoon engangithi ngiyasifaka emlomeni ngoba ngibuka iTV ngidla sayiwela sona neplate la iwela lona. Yabo ngoba kwenzeka kanjalo inyembezi zazehlela kumina yabo ngoba zizehlela kumina inyembezi wathi lo mama hayi mntanami lalela zwakala khule phambi kwethu kwingane yami ngiyakuthanda ngiyazi nawe uyangithanda uyangihlonipha njengoba nami ngihlonipha zwakala ngiyazi ukuthi nahlohlana nakhohlisana ngezinto ezibhedanga amanyala ukuthi nambe niyokwenza zonke lezi zinto ebenzenza nisifihlela singayiboni. Nyazi ke nani into efihliwe egcineni ngeke ngavele ivela kabi ubuhlungu nje yavela isivela ngengane yami ukuthi ihambe emhlabeni yabo. Professor inhliziyo yami abuhlungu futhi ngixolisa uma ngasemanga ngixolisa mana kulezi inkinga la ekhaya izinto esizenzayo emgaqweni. Uma wakho ekade engazi ukuthi ena wawukhona nawe kulento uma akazi ngisho uprofessor nokuthi ngibhema ugwayi lose uma akazi nokuthi ngikhona izinto enginokuzenza noma nginophatha isibhamu yabo. Uma nje ngoba kwenzeka leyo nto nje kuwa ispoon kuwa iplate ngikhala ngixolisa lo mama impendula shocked nje manje yabo kuba umzali ngizima mfowethu. Futhi kuba kwakudubuleke wena laphana waye unxake kokugcina ke. Fithi
yabo nje bese okay fine hayi angixolela umasho uthi okay mntanami ngikubeka iphutha phela nje ngikwaziyo mntanami yoba ngikubeka iphutha umthatha umntanami wamhambisa ngekhaya la nekhona navumelana nagoqana ngendlela nigoqane ngayo ukuthi enzani leyo nto enayenza so umntanami shuthi asekudaliwe ukuthi iyona ndlela ohamba ngayo emhlabeni phela nje kakhona nina ingane zami engizaziyo engihloniphayo enokufika ekhaya zizobiza ingane yami so engifuna nje zwakela ukwazi ukuthi isibhamu lesi ayesiphatha naye wasithatha hayi hlule uphendula ngithule yabo cha mntana mkhuleke ngacece ngiphendula isibhamu lesi ayesiphatha wayesithatha ngoba umntana makana sibhamu ekhaya akazi sibe khona isibhamu yena umuntu oqala ekhaya nje usaphatha isibhamu njengoba eshona ngaso isibhamu umuntu ushona ngento lena ayiphathayo hayi mama ngitshela iqiniso nje ngengiqamba manga saqala ngokubamba inkunzi khona la emathaveni la ngasekhaya ngezandla nangemmese kanti soba nenhlanhla soba umuntu inkunzi sithola isibhamu esisodwa lesibhamu esisodwa esasithola isona-ke esaletha zonke lezi zinye ibhamu yabo mase ziningi ibhamu esesibile nazo kodwa kwakuyisokugcina lesani sesisikuyena yabo ibhamu asisenazo ngoba nami engasala naso ngasilahla hayithi ngasilahla ngenhloso ngasilahla ngokubaleka ngoba ngibaleka sayiwela and indlela okwenzeka ngale sidutshula ngangengikwazi ukujika ngisicosha yabo afanele ngisave impilo yami ngibaleka yabo sasala kanjalo so ma ibhamu nje sayithola kanjalo sami sasala kanjalo angibange nje ngisakwazi ukuthi ngiphinde ngibe nesibhamu empilweni yami njengoba ngasasifundi nje manje sasithandi nalempilo ebengiyiphila noma lento ebengiyenza angisathandi mama ukuyenza ngoba ingifundisa isifundo ukuthi nami impilo yami yohamba noma yinini kanje yabo ngoba angimsoli namngani nami kwakuyibhadi nawe engazi ukuthi lo muntu unesibhamu emotweni okay fine mntanami ayikho inkinga ngiyakuzwa mntanami into engivizelela ekhaya ukuthi ngizotshena uma wakho ngitshene nawe ukuthi nithandane nihloniphane nibe neqiniso futhi zwakale uma ukuthi saqhubeka usaganga moya emphantweni uyoganga uma wakho umtshene ukuze mekufika indaba ekanje uma wakho angamele inhliziyo yena lo mama wayazi ukuthi ingane yakhe iyaganga yabo kuba umzali engizima bafowethu uthi uhleli kanti uthi uhleli nenyoka endlini mfowethu kukabili ungangenelwa abantu la bezofuna lo muntu bafike bebulala yonke into lapha egcina yabo uma uzela ingane kusuke kunzima ngempela ngoba kuhambe khonjwa abantu ngezibhamu kubanjwe inkunzi abantu mase bebuye uthola budubule nomuntu lapha ekubanjweni kwenkunzi mabebuya beza la ekhaya abantu abezukubuka ukuthi unobani wenzani ngeke besabuza futhi bashaya yonke into kuze kufe ngisho abantu abangahle uthola umzali ngempela akazi ukuthi ingane yakhe uthola kodwa futhi professor ukhona lo muntu oyenzile lento ufihliwe la ekhaya balwela ukuthi nje angafi yabo professor ngikutshena hayi umana-ke naye-ke yabo senakhale umana ngitshene ukuthi awuzwakele kanti wenza into ey'njena kuze kufe nomuntu futhi amanyala wenza amanyala yini mntanami usuphe ama-drugs yabo hayi mayi lutho ama-drugs ngwabhema utshwala nje sinto utshwala zwakele yakhumbula la ufika la ekhaya ebusuku wathi ungena la endlini ngisekhishini kwanuka insangu indlu yonke ngakubuza ngathi yini le nukayo wathi wena akade uhleli nabangani bakho khona izinto ade beyibhema awazi
zwakale shuthi kuyacaca ukuthi idakamizwa nawo usuyayibhema and hayi insangu kuphela yabo angiba ngibothi insangu iyona enganenza ukuthi nenze lezi zinto yabo khona idakamizwa enidla ngempela serious ezenza ukuthi nenze lezi zinto enzenzayo hayi bandla kuyiqiniso lokho zwakale super drugs yabo inhlobo ne drugs engadumi-ke ungake ngalezo y'khathi abantu abengakayazi qamba manga elinye isinye isidakamizwa nje siyi-drugs esiwuphawuda ekuthiwa i-Robben Maple Robben Maple yini yona le ibhanywa kanjani yona leyo nto izwani nje Robben Maple yini yona le hayi enye into efaka kwidamu lensangu eyiphawuda uyithela kwidamu lensangu ngaphezu kwedamu lensangu ungakaligoqi bese uyaligoqa bese uyayibhema yabo ikwenza ukuthi ube cool ube calm qondo usheshe yabo ube right nje ube nesibindi futhi yabo okay mntanami hayi mntanami ngicela-ke ungenzele kanjena kusukela manje njengoba ngikhuluma nawe zwakele ngicela ngingaphinde ngize kuthiwa bhema idakamizwa noma ubhema ugwayi noma ubhema insangu uhamba noyigebengu noma nosikhotheni nenza ubukhotheni okay ngoba zwakele le nto ayenzayo uma sithe fanele ngabe akayenzi fanele ufika namaphoyisa la azokhomba asho nangomunye ohamba nengane yami ababedubula nawo abaleka nesibhamu kanjani yabo mina nje ngiyambonga uma sithe ngalento ayenzayo and ngiyaxolisa ngalento owayenza futhi kuba umama awuba umama ngeyikhathi ezinhle uba umama nangeyikhathi ezimbi ngoba omunye wayengavele enyanya ukuthi kade ukhona avele akufakela amaphoyisa and professor ngifuna uqama ngayo uma akekho umuntu emhlabeni professor lokho engaba khona njengoba ngisakhona ngisaphila engimthanda njengoma professor yini oshosho babethanda omama kanje uma ngimthanda inhliziyo yami yonke impilo yami yonke inhliziyo yami yonke ngothando lami lonke ngomphefumulo wami wonke ngayo yonke into nje yami into ehlangene nami nje uma nje ngithanda ngayo ongangokuba professor uma indlela engimthanda ngayo uma ngase kuthiwa kufika abantu mhlawumbe bafuna mina konke engiyenzile embi mhlawumbe ngibulala umuntu yabo bazobulala mina kodwa inxa mhlawumbe ungifihlile umana sebethatha isinqumo ukuthi ashaye uma wakhe lo yabo ukuze lo mayifika abone ukuthi impela sidlali sifuna yena impela and lento ayenzile uchitha igazi emakithi ubulele kithi yabo lo nathi kashiya isidumbu labo ngoma wakhe professor mawukuthi ngiyobe ngicashe ngaphansi kombhede noma ngaphansi kasofa noma ngaphansi kwetafula noma ku-odrop noma ekhabetheni nje lelise-dining room noma efrijini noma ike ngoyimemezela mina professor ngisho lo mina ukuthi hayi bafethu hayi ngikhona bafethu hayi ngeke cha ngicela ningakwenzi lokho uma ngicela ningamfaki lapho mina ngayenza leyo nto nifuna mina hayi bafethu niwenzeni lokho nifuna ukwenza kumina yabo obuma bafethu hayi ayikho indlela angangikhombisanga ngayo professor uthi angithanda namanje futhi yabo yize noma sengihlala emgaqweni ngibheme unga ngiphila lempilo yokuphara kanje yabo kodwa uma professor mengimfonela mntanami njani kodwa mntanami awusangifoneshe ungifonele wagcina mntanami uzobuya nini ekhaya mntanami wagcina nini kumfonela
Asimdonso umbingelele. Ayikho inkinga. 07 hayi ungayibizi bayithatha ngqondo ayishanje khona lapho yeah phone ithatha isonto hello. Yebo. Njani ma? Awu, yimba. Ya, ukuphi la uko? NgiseThekwini ma. Hayi wazwangila ke zwabe. Ngabe zithi ingubo engasinika zona mntana. Hlenza mhlunga. Hayi. Ma, ngalokho ma ngisafuna ukuthi ngikhulume nawe. Ngixolise kuwena manga ukuthi wawufisa ungisiza noma ufuna ungisiza ukuthi ungise rehab ngiyoshintsha impilo yami. So ma inkinga yenza ukuthi ngingahambanga ngalela langa ukuthi ma angithandi ma ukuze ekhaya ngibe ngazi kahle ukuthi anginayo into ezongisiza ukuthi ngikwazi umela inhlungu ngizama Angishilo ngathi zokunika imali yokuhamba kuye rehab. Ma kodwa wathi ufuna aqale ngihlale ekhaya amasonto ma Hayi angishongo ukuthi izinto eziningi ngangithe ngilinde khona imali engihlanganisa uhambe. Awusuthi angizwanga-ke ma kahle. Uhlala yedwa lapha yana sengaxosha inhlonhla nje uhlala yedwa uthando. Ma ngiyaxolisa ma ngiyazi ma ukuthi ma wena ufuna ukwenza konke engikucelayo kuwena okuhle futhi for impilo yami ma uyazi ma ngoba ngihlezi ngitshela ma ayihlali empty room ngaphandle uthanda ukufanele yodeta nje usezoba nengane futhi. Oh, siyambonga. Ngiyangaphinda ngitavala ngaphinda zala. Hayi, siyambonga. Awu ma, elama mina ngingenangane kodwa mina ma. Leyo nto ma futhi ma ngifuna wazi ma ngiphatha kabuhlungu hayi ukuthi uthando nezingane kungiphatha kabi lokho ngiyakujabulela. Into engiphatha kabi mina ma ukuthi anginangane ma nawe ma ngoba usaphila nje ma emhlabeni ingane yami awukazi uyibone akukhongani nje yami nje igazi lami. Yebo ngithi buye ekhaya noma usubuye ekhaya ingqondo yakhe ithi right uzomthola umuntu wesifazane ozozala ingane yakho. Hayi cha ngiyazi ma lokho ma vele wangitshela ngithi manje obangithengela umuzi ma wangitshela ukuthi ngithengela umuzi uthi ngifuna ngibe nomuntu wami wesifazane ngizohlala naye ngikwazi ukusebenza ngondle ngenze yonke into ma ngiyakubonga konke lokho ngiyakujabulela futhi ma lokho ngiyokukhombisa ma ukuthi ukuchaza kakhulu kumina empilweni yami ma ukuthi ma uyazi sengikuhlukumeze kakhulu sengenze kakhulu izinto ezibhedayo ngisho emphakathini ngiletha amacala ma angisathanda ukwenza zonke lezo zinto ngoba ma angiphatheki kahle angijabuli futhi mohlukumezeka ngoba ngiyakuthanda ma ngithanda inhliziyo yami yonke ngihlezi ngifisela okuhle ngihlezi ngicabangela okuhle ma uyazi ngihlezi ngikutshena ma ukuthi kube kuya ngami ma ngabe wena ma awuthengishe airtime ngisho isinkwa ngabe ma wenzelwe mina yonke into anginawo Whatsap bomanje kodwa uvame ukuyipheleni kwenyanga least maqala uDisemba kuhambela ungitshela ukuthi usukhona yebo ma shuthi ma khona ubhuti wami engihlangane naye la eThekwini ubhuti professor ma usiza abantu ma yabo
basiza kanjani? Usiza abantu abanjengama ababhemale ama-drugs abahlala emgaqweni yazwa ma cela ungilalele ngicela ungilalele ngikhuluma ayipheli lapho ayipheli yabona-ke lena-ke ma ayipheli-ke relaxa-ke ma ya ngisho kuthiwa uyashayela uye egoli so khuluma uze ufike egoli ma so ma uprofessor uyimisele ngayo yonke indlela ma ukuthi angisize ma yezwa ma akabheke lutho kumina akafuneli lutho kumina ngalokho yezwa ma Ngilalela impela. Yebo ma so ma kade ngimtshela ukuthi sengidlule ey'nteni kanjani empilweni and still ngisana umzali and umzali wami ngiyamthanda ngifisa ukumenzela izinto ezinhle kanjani nje sengimphoxile futhi kakhulu yabo phela bengakamtsheni-ke ukuthi okay wangithengela umuzi kanje kodwa ma ngicela bandlwane nangu ukhulume naye umuzwe nje ma ngiyacela. Yebo akakhulume ngomlaleli. Ngiyabonga ma. Yebo ma. Sawubona baba. Ninjani? Hayi siyaphila njani wena? Hayi siyaphila ma ukhuluma noprofessor. Hayi ingane le ngihlukumezayo ngikuphehla. Hayi useshile impela amacala akhe wonke uyawavuma impela. And futhi ubuke komuntu oyimisela ukushintsha kuyikho ke phela ukuthi abanye bakhuluma ngomlomo nje uma usakhuluma naye ingqondo yabuya inetwork kodwa nele ngasuka eduze kwakho kuphinde futhi ukuthi hey uyayibona leyo nto leyo tukadasho ke kodwa inotha ngizamela usizo noma ngimise rehab nje kuphela lapha le ngoba nami ningasasebenzi ngingenamali. Oh no hayi ngizama ngisasebenza ayiwanga waloku enza lento yakhe ukuthi abe right or 2 months noma 3 months aphinda abuye. Manje njengoba sefuna ukusiza angisasebenzi. No hayi mina mangizomsiza mina. Nayo-ke imali. Phela bawu-3 nje ngabazala bawu-3. Bafana babili nodade wabo-ke. Umfowabo omdala ngamthengela wakhe umuntu nalo ngamthengela umuntu kodwa ngathi akahlale nodade wakhe. Inomuzi lensizwa madoda isho umuzi yolala koplastiki. UNkulunkulu wami. Ngiyabona ngendlela uma ngikhuluma indaba yakhe nje ngibona isithombe sakhe ngekhaya. Phephisa mama hayi. Njama usuphethe ukugcina uphethe uprofessor. If ngempela efuna ukushintsha awuzukhipha nesenti ma wami. Ngizoyilwa leyo nto ukuthi ahamba erehab asizakala ukuthi ingane izobuya ezandleni zakhe ekugcineni. Nami uzosebenza phela lapho ubaba kulona leli khaya. Awuzosebenza. Ukanakekele nodade wabo lo. Uzosebenza ma uNkulunkulu umuntu maye. Ngane lo muntu bese ngikhalisa ukuthi ngibona khona ingane ke ayishiya ngibona kahle ukuthi uzofela emgaqweni. Ibhunge lihle kanje madoda. Ngithi ngangibona ukuthi ushiya ingane ekuthiwa khona intombazane eyazi ingane yakhe. Hey. Kushintshwe ngayo, kushintshiswe ngayo ingane. Yebo. Kizami kuhlungu. Hayi man ngicela ma uphephisa ma wami ngizomina kushiyeleke imkonke ngizoyilungisa mina ngizokwazi ukuthi ngisebenzisane naye if ngempela efuna ukushintsha. Ukuphi nendawo naba? Mina ngiseThekwini. Ngiyoseyimthami. Angizwa ma? Ngithi yebo lapho khona siza abantu ababhemali. Hayi nje amadoda la ngihlala nawo nosisi laba abahlala emgaqweni abadla idakamizwa so kune TV lapha abanokufika bezovela kuyona kahle ukuza kwakhe la usuke ezoqwashisa abanye abantu abangakangena ezidakamizweni ukuthi bengangeni ezoshare iexperience yakhe ngokungena ezidakamizweni indlela alingeka ngayo inkinga kasebhekene nazo bese seyidakamizweni ngoba uma umuntu wesifazana useyidakamizweni ugcina usudayisa ngomzimba uma ungowesilisa ugcina usubamba inkunzi lokho kuholela ekuthenini ugcina uboshwe noma ufe so yena uzile lapha kwi-Mp TV1 uzo raise awareness entsheni ingane abantu base South Africa nakhona konke la kufinyelela khona le TV uzokhuluma uzotshela abantu ukuthi idakamizwa zingozi kangakanani futhi kumele beyiqaphele kangakanani.
Yebo baba. Yeah. Ngono bebaqwashise naye aphumeke kodwa Hayi. complete. Hayi phela uzophuma yikho ke phela ukuthi uNkulunkulu unendlela enza ngaye izinto zakhe. Ngaso sonke isikhathi uma senza izinto siyasithembena nanokuthi intando yakhe ngeke size siyenze lutho. Sometimes uthola abanye abantu ubabekele khona ukuthi bazoba izibonelo kwabanye abantu abathile. Kusuke kuyibhadi ke manje ukuthi kuke kwaqondana ngawe ukuthi kube wena oba isibonelo sezinto ezibhedayo ukuze abantu bazi ukuthi mangithatha le ndlela ngizophelela la but siyathemba ngamandla akho uNkulunkulu ukuthi sizokwazi ukuthi siyinqobe lento ngoba le mpilo kayincane. Ngiyakholelwa nje kakhulu emkhulekweni ngani yami. Engakhuleka ngaze ngabuza ngathi kodwa uNkulunkulu la ukhona. Uyawuzwa yini kodwa wona lo mkhuleko wami? Hayi Ngikhanyisa nango-12 ubusuku ngivuka ngikhanyisa ikhandlela lami ngikhuleke ngithi ngikhulekela yena. Nangale sikhathi somlutho nje kuthiwa abantu bayafa ngangikhali inyembezi. Angikhali inyembezi ngingamazi ukuthi uphi nendawo. Lenhlanhla wafona kuzona lezo zinsuku washo wathi hayi uright ngathi ngiyacela ngayi la kunothwa khona ngoba kuyaduthulwana amaphoyisa nabantu bayanyathelana kuyafiwa ngathi ngiyacela. And labantu abanamafoni into abangistress ngayo uthola ukuthi uvela ungazi ukuthi usuzomthola phi ke manje uzwa ngoba sekufona yena njengoba efona namhlanje. uNkulunkulu wami hayi ngakho ke mama ukuthi umdinga usuyokwazi ukuthi ufone kule phone yami le ifone yami lihlale kumina ngiyidayisa umdinga nje uyofona lapha kumina mina ngithumela abantu bengibhekelele. Yebo wema bengisaxoxela uprofessor ngoThami ukuthi noThami naye besenkingeni ekanjena ubhuti wami naye useyekile ukubhema so naye ubethanda ukuzwa nangaye ukuthi ukanjani manje kwenzakalani ngaye. Njengoba laba bahleli naye bagcine bethi ufuna umsebenzi angazi noma khona itoho into alitholile uyaphuphuva impela nje yini nje uyageza manje umuntu osebenzayo ubamba amatoho. Ingakho nawe ngifisa ukuthi ushintshe nje mntana noma ngingahlaliselani naye uThami uyazi ukuthi angihlali naye kodwa nje ngiloko ngibuza-ke bayasho bathi ayi uright kakhulu. Ngisho nomfowenu adethi uzoza lapha eThekwini azokubheka kwawukona ukuthi asazoqala ashone ngakuphi nje uma ekubheka lapha. Ngadethi uzoza azokubheka akubuyisele ekhaya ngaze ngathi mina eveni anginothi kodwa ubezwa i-rehab uqala wathi kodwa uzoqala kulanda akubuyisele ekhaya. Ku-arrange ukuthi hayi ma uNkulunkulu mkhulu ma ngoba sengihlanganise noprofessor nje ma angazi ngathini ma ngoba uyazi ma sengikhale kakhulu ma ngithi ngifuna ukuyeka ma kusuka kumina enhlizweni ma sengikhathele ile mpilo angifuni ma ngicene ngifela la emgaqweni. Hayi kodwa usuke nje kulomgwaqo ngoba ngithi buyi kunzima phela ma uyazazi nje inkinga zami nje mano ngeke ngikwazi ma ngibuye ngihlale ekhaya ngizoba nezinkinga zokuzwa inhlungu zokuyeka ukubhema ngizogcina sengitshontsha ma uyazi ma yona into engihlezi ngitshena leyo angisathandi ukuphula inhliziyo. Wathi nganginothi khona izinto ozoyithola lezi zokudetox. Ngiyabonga ma so ma iyona into engenza ukuthi ngingakwazi ngisho ukufika one day ke ekhaya ngizokubona nje yabo. Hayi ngiyahlukumezeka kodwa ma yikho inkinga ma kodwa ngoba usuyitholile inamba yaprofessor sengikwazisile noprofessor ma ithemba lami likuyena naNkulunkulu nakuwena ma. Ngiyabonga nje kwakona kube khona nomuntu engizomfonela-ke manje ngoba phela manje inkinga ibe ukuthi kufanele kuze kuphone wena. Yebo ma ngiyabonga ma. Manje ungakuphi netheku nje khona kuthiwa umuntu uyahamba uyaqala ungakuphi? Hayi lokho uzokutshena ma uprofessor bese esekhuluma nawe eceleni ngoba ma kwamanje ikhona into esabhizi ngayo ngeke ngikwazi ukusho lokho. Kodwa ngikhona nje ma.
Ngikhona ngi-right ma uyanginakekela professor ayikho nje ma ngilambi anginankinga nje ma ukuthi nje ukuyeka lento inkinga engibhekene nayo Makasukhume nje kulento yawazi usathane wento hayi usathane wento nowayiletha impela nje hayi cha wasibulala she hayi ma wami dana ngiyabonga nje kona ukuthi ke ngifonile ngiyabonga nakumntwana loyo uprofessor ngiyabonga kakhulu engathi akunakekela ugcina uphumile kulento complete ngiyabonga nami ngibonga kanjalo kuyena ngihlukumeze njengale empilweni yami ngiyokuphela kwento nje ngihlukumezile injabulo yami ayikwazi ukuphelela ngenxa yalento nje ukuthi wena usemgaqweni hayi okay ma papa ma ngiyakuthanda ma hayi ngiyakuthanda namba ngiyakuthanda yo ma cela mama professor ngivalelise kuyena yo ma nangu uthi uphela hayi bengithi ngifuna ukucala nje ukuthi uma ukuthi ufuna nje ukukhuluma nami noma ufuna ukwazi ngami uthinte nje yena uprofessor kule number ma hayi ngizothinta yena ngiyabonga nje kakhulu ngiyabonga hayi siyabonga kakhulu ma ngiyabonga baba kakhulu mangase lento nje ngabe uNkulunkulu ngamdurisa ngimbonge kuthina hayi intando yakhe izokwenza ngihlukumeze kakhulu lento isho ngijabula isho kunjani empilweni yami nayi ifike ngihlukumeze ngempela kunengane engekho la esemgaqweni elale emakhalipotini inekhaya mina njani ngiyazigexwa phephisa ma kodwa konke kuzolunga hayi ngiyabonga kakhulu baba ngizoyisave inamba yakho yebo siyabonga okay bye yeah ngihlukumezelani makho mfana hayi professor uxetshulwa hle sengibone enye into wathengelwa ngisho umuzi cabanga professor enye into engingakaze ngitshene leyo umana asho ukuthi wayisebenza esibhedlela yabo iAlbert Luthuli ivulwa nje uma abasebenzi bokuqala babesebenza khona so iposition yakhe wayekwi science laboratory yabo check amagazi mchamo ikhwehlela ikhumba amathambo inwele anything got to do with your body yabo bayakwazi bona ukuthi beyifaka kuma microscope becheck ukuthi yini inkinga ngisho inhliziyo ngisho iphapho nani yabo wenza lo msebenzi ke for years angazi iminyaka emakode iminyaka phela so what's your retirement ungasho kanjalo professor mangase lethe i-album yami ikhombise i-album yami ngoba mina professor indlela uma ingasho ukuthi bengithanda ngani noma ngithanda ngayo kusukela ngisayingane ngisaphathwa engithatha izithombe enza ama-album so up until ngizibe mdala up until professor ngiqale ngisho ukubhema ngenza amacala kahle idakamizwa nginabangani bami idakamizwa izona inomthelela ukuthi kube nobugebengu omngaka eSouth Africa exactly ayikho enye into eyenza ukuthi la eSouth Africa ubugebengu kube kanje ngoba phela mina ngi-understand ukuthi umuntu okhule kahle kanje wathengelwa nanomuzi yini engaze mkhiphisa isibhamu akhomba umuntu afuna ukumphuca izinto zakhe professor ngicela kusendela izithombe zomuzi wami ubone ndoda unomuzi asuthi ayise siyobhema le mali ngathatha abangani bami professor ngihlala nabo omnqobe nje bonke obra bami laba la emgaqweni ngabathatha bonke ngahamba nabo ngayohlala nabo mhlawumbe 6-7 months uma ifika nje ayisasebenza kodwa efika njalo epheleni kwenyanga ezongishela igross ngihleli nabo fully finished yabo namanje finish sakho niphelele yabo okay okunye ngengiqamba ama professor sekubheda ke mina sengasahlangani kahle sengiyaddicted kakhulu qala ngathatha okunye ke la indlela izinto ngadayisa yabo ngobani ngifuna ukwazi konke esengikwenzile nesengidlule kubona yabo so manje ndoda ucabanga ukuthi yini engakusiza wena ufisa ukusizakala kanjani
udingani wena uzosizakala? Ngidinga nje professor mina lo muthi okuyekisa ukubhema. I-methadone. Yebo. Noma ngiye rehab enayo i-methadone ezokunika. Bangakuthenga i-methadone ungabuyela kuma wakho. Ngahlala ekhaya professor. Yabo. Ayisengithembisa abantu abaningi i-methadone. Hayi. Yabo professor la asho khona mawusonse ngalomuzi. So ikamashu nakhona yabo. Yeah. Thina sazalwe la kakhe kamashu sakhulela khe ngafomela khona ngenza khona ukuganga ngabhema khona ama drugs yabo. Yeah. Uma uthenga umuzi nje sengimdala engithengela umuzi yabo. Uvela usugaxela. Vele sengigaxela yabo. So kufika kwami kuleyo ndawo ka abangana nginawo. Khona ka ngoba ngitshela ngaze ngathatha abangani bami la eThekwini ngihlala nabo. Ngahamba ngahlamba u6 7 bahlala futhi nabo mhlawumbe 7-6 months ngihlala nabo. Hey. Nabo bazonela futhi ke nabo ke ngabaxosha ngasala ngedwa. Unama altar building. I-landlord. Mhlawumbe uba 8 room nama altar building awu 3 yabo. Shama aluminium kahle usethiwe ngemthofu umuhle. Ayingihlala khali. Hey lethe. Lezi sanonyita kamezo madoda. Into ahlezi ke professor akuma ahlezi esho mina ngikhalela ngaye ngiphasa abhlungu. Tana mshuthi uyimisela ukuthi ngize ngihambe emhlabeni. Ngingakamphathi umzukulu nje wakho oyedwa ke mntanami. Ibhunga lihle kanje madoda. Ziyakhala phela intombi mangipostile lapha. Benginazi intombi ayothi nginazi. Benginazi intombi ziningi yabo. So ngixila wama drugs uhlala emgaqweni. Okay, singene indaba nje namantombazane. Sesogoqa vele manje. So niye naqala indaba zomtshotshwa imoto ke manje ko Priya uphekuphi. Priya ke yazi kwenzakalana Priya okay. Njengoba eshuma uthi ubhuti wami uhlala elindelane omthengela umuzi elindelane. Yeah. So ubhuti wami esanda ukuhlala elindelane. Hayi mawuthi into ebhedayo ungammention ubhuti wakho. Hayi akuyonto ebhedayo. Oh yeah. So ngangihlala naye yabo. Yeah. So ngaba nabangani khona la around umuzi wakhe. Yeah. So labangani engaba nabo osikhotheni igebenga Osikhotheni igebenga abaclean abaright abangabonakali ba amaphara bhemewe unganami njengoba ngihlala ubhuti wami uyanginakela ngihlezi ngiclean ngiright ngigqokile nje yabo ngekuzusho nami ukuthi ngiphara ubhuti wami uyile hlobo ke le ethanda amabray uyiphuzele ihlale nabangani bakhe yabo. Yeah. So njalo ngolesihlanu ngigqibelo hlezi ibray ekhaya yabo. Bangani bami la bengizwana nabo ke noma esengihlangane nabo elindelane. Usufomene nabo. Baneiba mengani. So elindelane le ndawo nje kahle professor. Isihogo. Kakuhlala abantu bezimpi iqala lapha yabo. Yeah. So abantu abangangami noma abantu abakhulile manje abafana mhlawumbe abangasebenzi yabo. Bagcina sebethola ibhamu emakubo yabo. Thola isibhamu kubo ke hayi aqale ngesibhamu watshena abangani bakhe hayi kuhlohlwane kwenziwa amacala yabo. Mina ngifika vele banjalo sebeyawenza manje. Konakele. Professor labafethu bephathani iAK yabo. Kumula ngitshena ngesistory AK CA lo ngemuva eyivanisha eneplangwe le eyitoys le ngitshena ngayo. Yeah. Bona phathu ondile we-AK47 baphatha ungqobo esha ngama cassettes awu4 shoot ma-spare magazine awu3 yabo. Angithi ukubona nje ama movie ni magazine kwi-AK bajolify sellotape eyibheke phezulu eyibheke phansi nabo kanjalo ke awu2 eyodwa imagazine iboshele nenye ngesellotape ibheke phezulu ifakiwe enye iseceleni iboshwe nenye ngesellotape enye ibheke phezulu enye ibheke phansi akugcwele phama. Hey
phathwa kanjani professor lezibhamu uma ephathwa aqokwa blazer bhantshi mhlawumbe elide noma kuphatha isikhwama thathwa ishidi lombhede goqo ngeshidi lombhede le ibanje nje ngeshidi lombhede lengise mhlawumbe kanje eyiphethe kanje ishidi awufica abanye odeveli-ke lapho hanjwa-ke lapho awoma ekuhanjwa professor kwasane sohlangana naye endleleni soyenze njalo okay fine mina ngibatshene ukuthi hayi bafethu sengiyenzile le mpilo le ubamba inkunzi eroundini ngala ngihlala ngakhona yabo ngobani ngoba de ngihlala kamashu kakhe sesiyenze kakhulu leyo nto so angisathanda ukuhlala kakhulu ukwenza kakhulu njalo amacala esengiwenzile kakhe sengithanda ukwenza mhlawumbe athe ukuba ngcono si-upgrade yabo yini bafethu singashayi imoto sitshontshe iy'moto sihijack nje siqonde kwabanikazi bey'moto nje sibathathele iy'moto nje live uqondile akwazi ngishaya lena bhuti wami kunazo-ke iy'moto kwenziwe emva nezi-automatic manual tiptronic yabo leyo nto ayikho engingakwazi ishayela bhuti wami-ke yabo angazi ngathi ngakodwa bhuti wami nje kanankinga nami yabo leyo nto uyangithanda nje naye uma ngicela into-ke nawe uyanginika nabo so imoto ezinye ngingakwazi ukuyishayela noma ukuyi-operator agcine ngikwazi uyi-operator ngenxa yakhe yabo hhayi ngibatshenela futhi inawo ngingathathi imoto kanje kanjani kuthiwa kephi we imoto kave seniyithathu nje iy'ndoda imoto ifuna ukuthola iy'ndawo engagcwele amaphoyisa iy'ndawo futhi engagcwele abantu mhlawumbe abangamaforum noma abadubulayo yayibo leyo ngoba manje kuzosuka umsindo lapho yabo leyo nayi kulekani khona indawo la kuthiwa i-prayer center yabo prayer center yazini namayitshebhisi laphana okunama-parking ezansi lama-parking iy'moto la ipaka khona ngaphezu kwawo ama-parking unama-steps abantu abaqhamuka pavement abahamba ngey'nyawo noma abaphuma kuzona iy'moto begibele kuwona lama-steps beye phakathi emall yabo thina into esizoyenza futhi ngoba leya ndawo ngiyayazi sengihlala kakhulu futhi kuyona bengiyibona yabo sohlala ema-stephisini thina sigebhele sibuke iy'moto ama-security awekho ama-security akhona okhagada okhagada bakhona amazayizayo amazayizayo amadala futhi yabo lona amakhehla yabo awaphathi ngisho i-spray gun yabo ngisho idonkipira agade ngezandla agade nje ngobuso ngobumnyama ngokusabisa kuphela yabo singaya-ke khona bafethi siyithathe-ke iy'moto usho nje mina hayi uma singaqani naye noma yinini sihambeni manje hayi sihambe manje hayi ngiyakutshela professor bhuti wami uyayazi imoto yami yokuqala-ke engingasho ukuthi sayitshontsha out elokishini yabo hhayi elokishini ngoba lesi siyitshontsha elokishini wayezwa ngazo kodwa akaze angibona ngihamba ngazo lezi asithekwini-ke lo prayer center Mercedes i-compressor isi-class yayihamba bani engisho kodwa ngoba phela lowo muntu weyiphoyisa kodwa hhayi usho lutho basimenzanga lutho futhi imoto yakhe yagcina itholakele ngoba eyi-tracker sathi sayistripha duma ibhanoyi sayishiya kanjalo emathuneni sisemathuneni elindelane eseduze namathuna-ke yabo emathuneni aseduze aselindelane kuthiwa ayikephi sey'molweni emathuneni kuthiwa isey'molweni niyithatha kanjani okay fine hleli ematekisini siphethe igeja la AK sona sibhamu esinaso sikhe phethe wonke amamagazini ukuthi mekakente and lo siphathayo sidlakele singakanani sifithi insizwa nsiya kamaphumulo yabo nakhona amaphumulo iyakutshela zikhona ezinye ngayilanda ezinye olento ethi uma siyayenza ngempela iyaphumelela madoda soyilanda ezinye ibhamu ekhaya mina kulekani okay fine ayikho inkinga
sambeni mina usidrive mina ngizoshayela inkingi sambe sePriya Center senze ngalendlela engisho ngakho nizobona sambe sePriya Center samba nini kuseni ne ikuseni ngo7 sigibela ngo7 suya elindelani siza la eThekwini mhlawumbe la sifika ngo8 hlale emayitebhisini sibuka imoto hayi siyafika imoto tsepa umuntu ehle ayilokhe ahamba ayongena esitolo abuye sephusha itroli hlathatha avuleka ibhuthi thatha izinto etrolini ayifake noma sizokhagada ayifaka ukhagade bese qedile uyifaka ukhagade donsa itroli nazo imoto avala ibhuthi mhlawumbe akhiphe leyo madlana amqinise ukhagada yabo yeah meqeda kuqinisa ukhagada nje ukhagada pusha itroli uyisa esitolo fanele ibuyele esitolo ukhagada wala hlamba u3 kule ma-parking lawo okay fine 1+1 nebafethu bolo ama-Mercedes loyo hayi bafethu uyathandwa-ke amashu-ke la ama-Mercedes iy'gebengu zakamashu ziyawuthanda ntswempu masifike nalo ama-Mercedes kamashu bafethu ngisho 10,000 sowuthola same time cash sandling yabo imali encane futhi leyo yabo yeah kodwa bafethu kunina-ke mina singaya kuyena umnikazi wayo simkhombe khiye wahlala esandleni sami bafethu nazi ukuthi hayi sesifikile ey'molweni elokuze nemathuneni yabo yeah ngikhuleke tusho nje hayi okay hayi awukwasenzeka sibone lo muntu uyabuya yini ngempela nezinto ayithenga la khona sizoya kuyena sithathe imoto ukuyishayela esambe khoma gates lapho uthi imoto mayiphuma uvaleka ama-gates mhlawumbe ushayisa igate noma uvimbe ungaziphuma kho gates la khona likhona kodwa lide likhulu sihlezi livuliwe ngiyalibovu liyasinda angeke sagijima silo ukhagada lidonsa livala yabo hlale emadipsi si-clean vele professor ngeke ubone samapara noma siyigebengu sobamba inkunzi sisahleli salindile yabuya usistere yeah ushaya inqola ugqoke full uniform yamaphoyisa ngisho ukuthi lobone amaphoyisa kodwa eyiphusha inqola fethe ebhuthini lakhe ciphize livulekele ibhuthi selivule ibhuthi bafethu yabo la sister bevula ibhuthi lo akhagada ngisibona iqala wenze njani ubambe impahla ayi5 ibhuthini thatha inqola wahamba mase qede ku5 ibhuthini yabo impahla mesiyibona etrolini ukuthi seyizophela oplastic yeah siyasukuma madoda siyakhona okay ayikhinkinga lo phethe isibhamu ufanele abe semva kwethu thina singaphethe ibhamu ufanele sibe phambili ukuze lo mnyazi wemoto angaboni ukuthi hayibo yini abantu beza bephethe isibhamu singanga kumina afuna abancane kwenze njani yabo hayi okay fine nice kwenze njalo ayikhinkinga ayina ngempela hayi buya ke-sister iphusha itroli iciphize kuvuleka ibhuthi bambe uplastic ukhagada bafaka mhlawumbe sekusela abawu3 bafisa sihambeni suku mina ngihamba phambili sihambe-ke sekubona masifika ukubona othi sisofika kuyona njalo imoto nangikhagada siyasuka usenikeziwe ngisho imali useqinisiwe yeah siyasuka siyahamba sesuyahamba ukhagada ningazwe imoto ufayenze yamanje ayi emotweni kwi-driver seat kuyovula isicapha sa-driver the nje esezofika esicabheni sa-driver abe ngimqhwebe ehlombe sister obephenduka kuthiwa halaka khiwa moto awe naw bani thatheni suthatha lo munye obamdonsa isikhwama letha la the isikhwama ne-chain letha la hawushadile letha la ne-ring yabo leyo nto kabe ngena pha yabo ngoba benza yonke lento sebethatha ezinye izinto uma ngithatha ukhi vele isivuliwe imoto
kusho ndivula isicapha asivuleke ungene phakathi yabo ukhiye walapha ufani nalabo ukhiye labo ukhiye beyingidi laba ukhiye nje osensa ufakayo ungena ukhaqa yabo mase ungefakele futhi ungena ukhaqa bese uphendula kanye uma uphendula kanye bese ya ona la ine button elithi start yabo start engine uphendule kanye ngokuphendula kanye yakhanya ibutton elithi start engine ngabe lichiphile ha i-tiptronic lapho ishintsha la steering eje sensime buyibe automatic kabe reverse balinda ayibangena kulukutu hayi sisingahamba bafela ilanikeke silokhu icapha lana nehla ngamakhanda nehla amakhanda enifana avele kancane bafethu njengoba sisuka la samba ngicela ngakhuluma umuntu la emotweni angangitshena ukuthi ngenzeni ngaphandle mayibona amaphoyisa ngemuva esilandela noma ama security asho cela ningangitathazelisi bafethu okay ayikike ngaye shaya imoto phela sami sister imili ichokekile yabona udlala video call iyangibuka imile eduze kwesicapha sa driver kanti iyangibuka kanje hayi naphela i-reverse ayingihlehla forward driving sephambili ayiphuma i-indicator kamnandi ayingijiki yabo ngiphinde ngiyeme ku-stop street ngiqalaza hayi ku-empty indicator ungiphinde ngijike nginyuka awonithe ngijika nginyuka nje ngiyikhomba kala kamasho fast lane spoon down ithini Mercedes lapha endlini iprofessor into ethi mayijikisa ushaya futhi swingiyibona amasonda athi agoqana atsheke athi kuba ngathi afuna ukuphuma athi afuna ukuwa hayi professor aye ngikudle ngifreeway sambe khona omunye freeway uzofika kamasho ohlonisa Springfield uhlonisa Springfield kadlula Springfield udlule Emngeni bese udlulela Emngeni usunyuka ngasemngeni ngena to Newlands West mongena to Newlands West khona freeway osanda kwakhiwa omusha shawo emthuhlezu emthikelo freeway umuntu istrash eside usuka lapho uzuyofika elindelana ecabanga bengigoqa ngifaka lo freeway ngathi point down shafasteni yabo nje kungathi ibhano mhlawumbe private jet indlela ehamba ngoba ukubona ukuthi imoto ihamba khona lawo mahambisa amancane mhlawumbe ku freeway nje ubona iguqu kancane iguqu hayi leyo nto pheze kunje kancane indiza yabo bonke abahlela uma ngiphendula ngibuka into engenzile lana ngibatshene yona bafethu ngicela ningangiphazamise ezibukweni ngapha ama-side mirror nale mirror yangemuva yabo ngangithi ngicela nihlale kahle nehle ngifaka amabhande nonke nangempela professor ngihle nje ngincikile mina nje kanje yabo ngibuka izibuko ngibuka ispeedometer la ngibuka petrol mingakanani ngifocus emgaqweni ukuthi kuhamba kanjani ne-robots ngifika nini kulona noma stop street ngifika nini kuona lo ngithe nje fast lane shaya professor sayofika emolweni emathuneni yabo before sifike emolweni emathuneni angithi vele iselindelana ale muza butwami umuza butwami butwami hamba crenshaw buti yazi khona imoto engicabanga uzoyiwasha la ekhaya ngicela uyiwasha bandla buti la mongena nkinga ngicela uyifaka ngaphakathi lawo shibuti amshange ngedrive-in ene garage yabo kodwa kulona igarage ine-garage eli-electric yabo ngena khona kune drive-in end ngapahla lapha imoto ezo-4 bese kuba negarage futhi nakhona ucuphiza futhi nalive lekele phinde ungena imoto yabo hlala yedwa namakhamera kubili shangodongo lude ngaze ufuna umuzi wesigebengu yabo hayi bhuti athi ayikike ngayo ngena naleyo muntu uzoyiwasha yabo buya le kubona futhi emotweni ebafethu ubhuti sengimtsheni ethi le moto le ngifuna siyifake la
siwash yabo sifake la kini siwash usile inekhanda efile moto mothi ne tracker izobanjwa la kini gaxele sibanjwe sonke sipilando nje sonke nje ucule ngisho kwaSpam samse emolweni emathuneni soyipaka khona le moto soyistripa sikhipha ama rim senze sobe sifuna futhi amabhaya sifona ihleli lapha emolweni soyifihle emolweni khona amashafu emolweni emathuneni okay inkinga ngabe ngisamtshela nje ibhuti wami ayi muselisinyuko sami semolweni emathuneni Facebook masifike emathuneni yokuqala bayisho skip ibed bethi bafuna ngiyasikhipha mangisafuna ukhipha amasondo masipe wheel sikhuthuze nje masibo sitholana hayi sikhuthuze sikhipha isipe wheel ngemuva ebhuthini qaqa amasondo oyijeko njalo kahle ijeko qaqa amasondo kubekwe izithini ijeko ngala kisho amasondo kubekwe izithini ijeko nangala kisho amasondo kubekwe izithini ngala ijeko kisho amasondo kubekwe izithini si right kishonke amasondo anamarim MG kodwa yona iMG kwakuyisi 350 si 280 kanjalo ngase ngikhohliwe kodwa ishanga 2 pipe 1 pipe ngala yabo okay fine ayisikhipha izinto kamnandi yazini enye into first amsodayisa lama chain lawa nale ring le golide chain 18 current ring le golide ngisengikhohliwe wami current wallet iphese yakhe umamazi inemali la eSouth Africa inemali yaphesheya amadola ilokhuzana imali la eSouth Africa mhlawumbe u 2000 noma 1000 manini kodwa enganingi eyaphesheya imali professor $3,000 oh fresh $2,000 kwi-envelope ke ku-wallet wona phakathi yabona seceleni mhlambe khona into ayenza ngani noma kondlela ethola ngalo mali yabo thathe-ke leyo mali sithathe yonke into sithatha emotweni sikhuthuze sathola laptop emotweni sithathe ne-laptop before skip ibed vula ibonnet vula ibonnet vala nicapha nivala amawindi before skip ibed fanele siyilock imoto yabo bese siyayivala ke ibonnet sesiyilockile imoto ngeke izikhali ala ngoba ibetri izokusikishiwe okay fine vula ibonnet qaqo terminali skip ibetri kamnandi imoto sesiyilockile vele vala ibonnet yabona sambe na ibetri amasondo ilokhuzana i-laptop nefoni ngisakhumbula ngathi kuyisona experience lenginemanzini esafika fona kuyileyo nalo 2000 nalelo $3,000 sisihamba omunye mngani wami la esihamba naye kuthi usizwe naye wakhonda lindela nomuzi naye umuzi wakhe naye yena isilebe disaqala isikebe kodwa sincane mncane boneyikayi nje senathi ayiginqika nemoto yabo simbiza uMichael Schumacher uNtswempu hayi fine sithathe lezi zinto kuseduze vele komuzi kaSizwe sehle samse umuzi kaSizwe sifike sibeke izinto khona esishiye kanjalo kuthiwa sigibele madoda sithe kwinso iqala lamagolide sithenga ama drugs sibuye hlale phansi nenyama notshwala spray siphuze akekho vele sibonile ngalasekhaya sipaka le moto lela mawukuthi ya tracker siyobona ukuthi masibuye eThekwini ayiseke okay fine bayibona mayilani bakuthi iyasebenza lento yemoto manje bajabulani baloku beshila indoda ayi nakusasa siyahamba siyakhona lapha ozozama nje uzozo kambe khona phela agcina nikaxele khona vele ukuze kudubuleke umuntu la sengisho lapha angithi nithi nalokhu niqhubeka senithatha imoto endaweni eyodwa bagcine banigada
Oh yeah, i-prayer center bagcina sebesigada-ke. I-prayer center sathatha 2, asithatha 2 ngosithatha i-Mercedes, thatha nePolo Yeah. iPolo-ke sisiphuma ngalo, umnikazi walo unesibhamu la enyaweni Hlanhla le ngoba kuphethe isibhamu esikhulu lana AK futhi oyiphethe uhleli ngemuva yabo kulesi thenga. Okay, yazini bafu. Vele isidla amaningi esakeni 1 hour 20 minutes nina bendlendle nophapha ekhanda kamenza indaba kawolelela umuntu omemeza umemeza athakalela uThixo likaJama lichithekile naba kaMbhudu Bomvu unjengegazi nina bashishiniza ngithi kwemaholo lemhlabeni impethu lena abantu lebandla ngedonga kola kithi kobheka uZulu uzwakele kuzomela abuye azoqhubeka ayasibange sabingelela nakubingelela siyabingelela madoda yawo zonke la kufinyelela khona lo mbukisi yalo le ethamele how I ended up in drugs okuhlelo ngaphansi kweMp TV1 okuhlelo oluqwashisa intsha ngezidakamizwa nelikhuza ngobugebengu siyasibabiza bona abantu abake bazenza izinto sibiza bona abantu abangene belungile ezidakamizweni bagcina sebenza izinto ababengacabanga ukuthi bake bazenza senzela ukuthi wazi ukuthi uma uqala izidakamizwa yini oyiholela kuyo yini futhi ongayigcina ithola ukuyona so uhlelo ke nje lwakho uqashisa abafethu mawusubuke weze wakwazi ukuthi ugcine ufikile la shuthi isidla amaningi esakeni siyacela ke ucindele subscribe button makuthi umusha ucindezele nebell ucindezela wakhe ibell yokubeka emathubeni ukuthi makhona isiqephu esisiposayo uyothi mawungena ngaphakathi bese uyitholela isiqephu sangalolu suku siyabonga kakhulu bafuthe indlela nisupporta ngeMp TV1 bafuthe hey bayi support abantu iMp TV1 abantu abasemazweni angaphandle ko Canada abantu abase nengihlangane nabo engabaza bangibingelelile South Arabia abanye ukuphi kambe madoda eSwatini baningi abantu angisazi ukuthi ngibingelele baningeke ngoba nje abantu baqhamuka nkalo zonke abanye thotha bakhona lapha eAfrica kodwa basemazweni angaphandle baylisupport uhlelo ngendlela eyisimanga siyabonga kakhulu bafuthu ningayeki ningaqedi bafowethu ngaphandle kwenu uhlelo luyizibi ngakho ke bafowethu noma ngabe mina oba umvuso enyamazana into egcina nokho konke uhlelo luwuhlelo ngabantu so bafowethu ningayeki ukusupporta thathani lama video nowabuke nezingane zenu lama video nezifundo ufike kutshele ubafu ukuthi sina senza ukuthi kwaphetha ngokufa komuntu kanje and umuntu ofa yena losuke okuyena ohambile ogasho uthi idakamizwa ufike uqala idakamizwa zikufaka ebugebengeni ufike ushone noma uboshwe so asikho isifundo esidlula leso akekho isifundo esidlula leso siyacela abafowethu nisize nilekelele ukuthi uhlelo luqhubeke ukuze lizokwazi ukuthi lusikhuze lubhubhane lelo lukhona mina igama lami nguprofessor ngingwamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sabho umthetho sohlangothini lakamandlakazi awusangincenga bafowethu siyabonga.